Amen. Hallelujah. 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 Jesus. Awu hallelujah. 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 Asibingeleleke bathandekayo egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Ngicela ke sikhuleke kuqala singakaqali. Father, we thank you egameni lika Jesu. Ubungcwele nobukhosi baba bongo bakho. Wena ohlezi esihlalweni sobukhosi, oyinkosi yamakhosi, ofanele udumo ngasikhathi zonke. UJehova wena wedwa baba. Siyabonga Nkosi Sipho osiphe sona sempilo. Siyabonga baba namandla nalesi sikhathi osenzele sona ukuba size kule ndawo sizodumisa wena. Yamukela ke baba udumo, yamukela inkazimulo, yamukela ubukhosi obukufanele. Lithi izwi lakho baba ngisho ingelosi ezulwini ziyakudumisa. 24 hours ayakhothama phambi kwakho. Alahle Jesus. imqhele yayo. May your glory be filled in this place as we worship you. Egameni lenkosi uJesu Kristu. Siyabonga ke uNkulunkulu nalo nhlanganyelo kunjena baba egameni lika Jesu. Sizothi ngakho uNkulunkulu namandla makube nobehluka ezweni lakho. Ngale ndumiso baba sizoyiphosa kule ndawo. uNkulunkulu namandla wonke sithi Nkosi awuzukhala kwabantwana bakho. Wamukele babona amandla indumiso yabo. Lithi izwi lakho wena Jehova you inhabit the praises of your people. Yamukela ke uNkulunkulu omuhle indumiso nokubongwa kule ndawo egameni lenkosi uJesu Kristu. Amen. Hallelujah. Sengibingeleleke bathandekayo ngifisa nje ukufunda kancane izwi lenkosi ebese siyaqhubeka ngumfundisi uNdlovu ngicabanga ukuthi ke sizothatha nje isikhathi esincane ebese siyahlukana. Ngifuna ukufunda mhlambi ivesi elilodwa noma amabili incwadi New NIV New International Version bese ngifunda nangesizulu. Ngifunda incwadi kaHabakuk chapter number 3 verse number 17 kuya verse number 18. Habakuk wayenye yamadoda eyaphila esikhathini sasinzima sokuthunjwa kwabantwana bakaIsrayeli. Angizele uzokhuluma ngeCovid kodwa ngicabanga ukuthi mhlambi ukube wayephila kulesi sikhathi esiphila kuso wayeunderstand lento ayekhuluma ngayo la. Naw kuke kwafika isikhathi mhlambi nasempilweni yabo laba bethi batshala khona kungabili lutho. Laba bethi khona bayasebenza kungabibikho kulungayo. And then wasebhala lamazwi eqhamuka kuNkulunkulu uthi though the fig trees does not bud and there are no grapes on the vineyard, though the olive crops fails and the field produces no food, though there are no sheep in the pen and no cattle in the stalls, yet I will rejoice in the Lord. I will be grateful in the God my salvation. Ngesizulu lifundeka kanjeni lithi noma umkhiwane ungakhahleli kungabibikho izithelo emvinini, umsebenzi womnqumo uphethe, amasimu angavezi ukudla, izimvu zinqunywe esibayeni, kungabibikho nkomo ezibayeni. Nokho mina ngiyakuthokoza ngoJehova, ngijabulela uNkulunkulu wensindiso yami. Haleluya. Ubaba uHabakuk mayebhala lana ukhuluma kubantu ababekade bezama ukulungisa impilo zabo, bezama ukwakha lokho ababekwakha, bezama ukuhlanganisa ababekuhlanganisa, kodwa kwakubonakala engathi akukho lutho lwalunga. They tried everything. Ayikho into abangayizamanga, batshala kwangamila lutho. Uzathi ngisho izimvu ayiproduce, inkomo esibayeni azikho, nayo yonke into esithi siyayenza ayilungi. Bese thi kodwa mina ngizojabula kuJehova uNkulunkulu wami. Lithi iBhayibheli ngelilanga kukhona indoda ugama layo nguDavide. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathi uDavide uyindoda noma umuntu wenhliziyo yami, he is the man after my own heart. Niyamkhumbula bafethu ukuthi uDavide wayeumuntu owayebheda kangakanani, wayeumuntu owayebulala abantu, wayeumuntu ngelilanga kuthiwa walala nonkosikazi womunye umuntu, kodwa mayefika kuNkulunkulu uthi uNkulunkulu lona uyindoda yenhliziyo yami. Umbuzo uthi inkosi kanti yakujabulela lokhu uDavide bekwenza na? No, akukujabuleli, kodwa kukhona into engiphusha kuDavide yenza ukuthi ngimthanda ayenzayo. Yilena esihlangene ngayo namhlanje la egameni lenkosi. Lithi iBhayibheli uDavide understood ukuthi ukudumisa uNkulunkulu kwakuyini. Wayenayo indlela yokuthinta inhliziyo kaNkulunkulu. Ngicela ukukhumbuleke ukuthi lithi iBhayibheli izulu liyisihlalo sikaJehova, umhlaba uyisenabelo sezinyawo zakhe. uNkulunkulu wethu uthehlezi ezulwini, izinyawo zakhe zibe semhlabeni. Ngicela ulalele kancane ke sengizohlala phansi.
uma uNkulunkulu esezulwini ubhekwa zingelosi udunyiswa zingelosi emhlabeni lithi iBhayibheli nje bade sibabona benza la bezodumisa uNkulunkulu yini eyenza ukuthi benze njalo ingenxa ukuthi njengoba izinyawo zakhe zikaNkulunkulu zilengele emhlabeni noma zisemhlabeni ha ngicela ukubuza ukhona yini umuntu ongajabula uma engasathintwe enyaweni anganyakazi into eyenza uNkulunkulu anyakaze ingenxa ukuthi thina sithi semhlabeni sine access yokuthinta inyawo zikaNkulunkulu uma ke wakitazeka inyawo zikaNkulunkulu kubonakala ngathi ushaya kancane phansi ngenxa ukukhona abantu abamkitazayo uma beqhubeka bemthinta bashaye phansi kancane kuyofika isikhathi la khona umuntu mawuthi amkitaze enyaweni uyahleka uyakhala uyabaleka wenza yonke into yini eyenza lokho ingenxa ukuthi akekho ongavuni ukuthintwa enyaweni bese kuyathuleka nje nosimakade esezulwini ehleze edlulwini inyawo zakhe semhlabeni uma ibandla likaNkulunkulu lingamthinta lapha ezinyaweni kukhona izinto ezizoqaqeka uzothi mayenyakaza kunyakaza ukugula mayenyakaza kunyakaza izifo mayenyakaza kuhluleka yonke into elwa nathi lalelani bazalwane noma ngabe kuthiwa ayikho into elungayo emhlabeni kodwa usimakade umthina uyithemba lethu uyinqaba yethu uyisiphephelo sethu siyakulidumisa igama lakhe we rejoice in the Lord hayi ngenxa yezinto azenzile kodwa sijabula ngoba unguNkulunkulu asimdumiseli imali asimdumiseli imisebenzi asimdumiseli imshado simdumisa ngoba yena uJehova yena ohleze esihlalo sobukhosi odunyiswa zingelosi ufanelwe ubukhosi bonke ufanelwe ludumo lonke uJehova igama lakhe usonini nanini ungubayede uyinqaba yethu igama lakhe lingaphansi kwamagama onke asiqhubeke simdumise ngoba noma ngenzeki lutho manje kodwa kukhona okwenzeka la emkhathini asivala amehlo siyabonga ababizwi lakho egameni lenkosi uJesu ibusise uNkulunkulu namandla ngalo lethu kuphila ngoKristu uJesu inkosi yethu kube lona lo okudumisayo akhumbule inkosi ukuthi uthatha iposition yesithi esasidumisa ezulwini namhlanje sekuyithi abadumisi bakaNkulunkulu yamukela udumo nobukhosi bokufanele wena wedwa in Jesus name amen Hallelujah. Jesus.